Sanibonani bafethu, ninjani niyaphila? Sithembe niyaphila. Mfowethu Mkhonza enibingelelayo. Let's hope nonke kuhamba ngendlela bafethu. Ntambama nje. Asibonga. Angamukela onke ama-new subscribers nama-new followers. Ngithi thank you so much for being here, for supporting this channel. Thank you so much. I appreciate it. Guys, sengisele cishe ngidinga ama-subscriber manje awu-18. Only 18 subscribers lapha ku-YouTube ukuze sihlanganise u-5,000 subscribers. So ngiyacela niqhubeke ngisubscribe ku-YouTube sizohlanganisa u-5,000 subscribers. I-milestone leyo ukukhombisa kona ukuthi i-channel iyaqhubeka kakhulu. Siyabonga kakhulu, siya-appreciate konke enikwenzela le channel. Ngizoba mfisha kakhulu, 1 minute or 2 minutes. Ngifisa nje ukuphawula ngendaba kaBaba uMcBride. Nangu uBaba uMcBride lapho ku-ad hoc committee lo fakazayo from izolo nanamuhla. Kunezinto ey'ningi aseyikhulumele laphayana eziphakamisa imibuzo eminingi. Kodwa okuphawuleka kakhulu kimi ngaye engazuthi kukhona iy'mpawu noma ama-signs abonisa ukuthi angathi akayihloniphi i-ad hoc committee. Futhi kunama-sign kimi abonisa ukuthi uze laphayana njengomuntu onenhloso yokuzochitha bonke ubufakazi obavela noMkhwanazi nazo zonke izinto amangalelwa ngazo yena nabanye a-close nabo, omunye wabo ku-Paul O'Sullivan. Mina njengendlela engimbuka ngayo uMcBride, ngendlela a-treat-a ngayo i-ad hoc committee, angazi noma mhlawumpe bazalwa ndawonye no-O'Sullivan or kanjani ngoba uMcBride ubonakala engafuni ukuphendula impendulo ngendlela abuzwa ngayo, uyazibalekela and ubonakala engumuntu ofuna ukuvela yena as umuntu oza neqiniso lodwa, okokuthi izinto ey'shiwo ngaye noma abuzwa ngazo yena abezenza ephethe i-IPID uyazichitha zonke, yayibona. Ukhala ngoMkhwanazi, ukhala ngaboPhahlana, ukhala ngabantu abaningi, excuse me, abavelile kwi-ad hoc before. Okubonisa kona ukuthi akukho asiza ngako mina ngombono wami i-ad hoc committee, akayisizi ngalutho, uzozidifenda nje. Khona-ke nokunye akuphawulele nangobaba uNhleko, u-chairperson we-MK Party, ukuthi waqasha i-illegal immigrant from eMozambique, uMoyo. Nako loko ngicabanga ukuthi sizoyenza ividiyo eqondene naloko, sibheke nje ukuthi kusho ukuthini lokho, sisho ukuthini lesimangalo sakhe, singasihlaziya sisithini, ngoba abanye abantu phela manje mhlampe uma ekhuluma lokhu bazokuthatha ngenye indlela, ngoba vele uma kukhulunywa into ethile ngama-leaders e-MK Party vele bese kugqama bona than izinto okufanele zitholakale zikhulunywe ngokuqondene nezinto ezenzakalayo njengamanje ku-government. So yiloko nje engingathanda ukukuveza la ngoMcBride ukuthi uMcBride ngicabanga ukuthi usinika mina i-image noma isithombe sokuthi who exactly is Paul O'Sullivan, ngoba kuthiwa bebasebenza kanje no-Paul O'Sullivan uma ngabe ngihlola ngithola futhi ubonakala engazuthi yena bengaphansi kuka-O'Sullivan futhi uyakholelwa ku-O'Sullivan ngendlela engibuka ngayo. Asazi-ke bafethu, wena umbona kanjani uMcBride? Lobu bufakazi bakhe abunikezile so far ku-ad hoc committee, kukhona yini ongathi uyakufunda kuye noma ongathi ku-positive asinike kona noma anike kona i-ad hoc committee, uyilekelele ngani? Noma uma kuwukuthi uthi akayilekelelanga ngalutho usho ngani? Yiloko nje bafethu, akukho okuningi namhlanje. Mfoka Mkhonza lo niphile. Ngicela sihlangane kwelandelayo ividiyo, niqhubeke nisubscribe, nishere, nikhomente, ngiyanicela kakhulu, ngiyabonga.